uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekuseni, ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelela ibandla lonke. Nginobufakazi baba, kuthe ngomhla ka-2 kungumgqibelo sasemtateni umngane wami uSukhimfini, ngaqhuzuka unyawo emtateni emadakeni, ngaqhuzuka mpela kakhulu, unyawo lwaba buhlungu ngezwa ukuthi hhayi, the ngisayafika ekhaya nje unyawo lwasoluvuvukile. Ngathatha ifoni ngabeka umkhuleko lo esawubhonga baba, ngavulela umkhuleko esawubhonga baba, ngabeka ifoni phezu konyawo. Unyawo lwabohla ukuvuvuka, kwasala nje kubuhlungu. Kodwa njengamanje nje hhayi akusabuhlungu, sokupholile, sokwehlile. Ngilethe ubufakazi, ngizobonga kakhulu, ngilethe udumo kubaba uNkulunkulu. Ngibonge imisebenzi yakhe angenzela yona, ngisho lasemsebenzini wami engiwenzayo wokudayisa. Ngiyawubona umehluko omkhulu. Ngiyabonga ubaba uNkulunkulu amandla akhe. Egameni lenkosi yethu uJesu ngiyabonga. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngicela ukubonga kakhulu baba, ngiyabonga nje kakhulu ngokuthi ngesonto ukwazi ukuthi umpintshe yize wawuxinekile, ukwazi ukungibusisela umntwana uma yenzeke. Ngiyabonga kakhulu baba, engathi ubaba uNkulunkulu engakubusisa ngokuthi ube nothando kangaka, usithande sonke ngendlela efanayo, nokuthi ufise ukuthi konke sikucelayo ukuthi usenzele khona, ubaba uNkulunkulu akusize ukuthi usenzele. Ngiyabonga nje kakhulu baba, ngiyabonga kakhulu ukuthi ukwazi ukuthi umpintshise umntwana, waze wakwazi nokuthi uwenze ithuba lokuthi umenzele isitifiketi. Mina bengingasasilindele isitifiketi ukuthi uzokwazi ukusenza njengoba ubaba wayechazile. Bengicabanga ukuthi mhlampe sobuye silandele kamuva. Ngiyabonga nje kakhulu baba, engathi uNkulunkulu engakubusisa, abusise nomama, anibusise nomndeni wakho wonke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Futhi uNkulunkulu aqhubeke akugcwalise ngothando, lolu thando onalo, lolu thando usivezela lona, usikhombisa uthando, uyaliphila lolu thando okukhulunywa ngaleZwini encwadini yabaseKorinte 13. AbaseKorinte bokuqala isahluko 13. Uyaliphila baba, siyalibona kuwena, siyalibona ukuthi uyaliphila uthando ubaba uNkulunkulu akhuluma ngalo. Siyabonga nje kakhulu baba, ngithi nje angidlulisa ukubonga Nkosi yami, ngibonge nje kakhulu baba, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngiyabingelela nangumama, nabazalwane bonke basekhaya leZwi, nabasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ngegama lenkosi ethu nguJesu Kristu. Ndithi make ndithule ubufakazi nami, ngoba uNkulunkulu uyangisiza imihla yonke. Selokhu nje ndangena ekhaya leZwi, uNkulunkulu uzembula ngendlela eyahlukile. Beniloko nje ngithe ebusuku manilele, benamaphupho angekho mahle, amaphupho angcolile. Hhayi, ngiyambonga uNkulunkulu ngezikhali esizinikeziwe. Ukuvuma baseRoma 10:9, khuleka lo mkhuleko, ukubhala kwincwadi, uvuma izono, nje nokubiza igama ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ungisizile uNkulunkulu kakhulu. Sengilala kakuhle ngokuthula, akusekho lokuya phupho kubi. Ungiphulukisile uNkulunkulu, ngiyabonga kakhulu. Bekuthi futhi manilele ngiloko ngivuka, ngiyaphaphama, ngiyavuka ngiyochitha amanzi, ngilale ngiphinde ngiphazamiseke nje manilele, kufuneka ngiloko ngichitha amanzi. Hhayi, ngayibika le nto uNkulunkulu, wangisiza uNkulunkulu, wangiphulukisa, ngakhuleka umkhuleko, ngayibika, ngabeka nesandla la ezansi kwesisu, ngazikhulekela nje, njengaloko ubaba uyaye atsho athi masifunde ukuzikhulekela. Nalapho ngibona ngiphulukisiwe nje, ngilala kakuhle ngokuthula, ngivuka nje ngendlela ejwayelekile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngekhaya leZwi, ngiyabonga. Ngiyabonga nangentshumayelo. Yeyi, okunye nginishiye phansi ngenze lokhu izwi lithi masikwenze. Ngikhumbula intshumayelo yangomhla ka-1 Julayi, engathi kwakuse-Elisburg, indaba kaStefano
ukucelela uxolo abamonile. Nami ngenza kanjalo, ngibona uNkulunkulu enginikeza ukuthula okuyisimanga. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga ngekhaya leZwi, ngiyambonga ngobaba nangomama. Sengathi uNkulunkulu angaqhubeka nokubagcina nokubembulela izimfihlakalo ukuze sisizakale. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Kristu Jesu inkosi, bamtsibande nomamtsibande. Nami ngithi angilethe ubufakazi. Ngiyambonga kakhulu uKristu Jesu ukuthi ngaba khona ekhayeni leZwi. Kunomehluko kakhulu ongenzele wona uKristu Jesu. Bengisindisiwe kodwa bekunzima kakhulu, ngaze ngayeka nje because nala bengikhonza khona bekuvunywa izono yonke into, kodwa ngingakwazi ukulala ebusuku nje kungekho ukuthula enhlizweni yami, nginomoya okungathi ngayibulala. Nje kungekho ukuthula nje empilweni yami. So kodwa ukungena ekhaya leZwi kungisize kakhulu. Kuke kwangikhulisa spiritually, nale mkhuleko uyisithumele yona. Nje ngiyambonga kakhulu uKristu Jesu ngoba uye wangikhulula emandleni obumnyama nasemandleni nje konke. Manje ku-right nje and baba khona ne-learnership engayithola. Ngiyambonga kakhulu uKristu Jesu, ngithi udumo lonke malike kuyena. Ngiyambonga kakhulu ukuthi ungenzele umusa kakhulu, ungikhulule emandleni obumnyama. Bengingakwazi ukulala, bengekho ukuthula ngisho ekhaya, bengingakwazi nokuthanda umafo, isizathu engingasazi nje. Kodwa ngiyambonga uKristu Jesu, ngiyabonga kakhulu bangcwele, ngiyabonga nemkhuleko, ngiyabonga nokuyithuba kwakho uye ungikhulekise nokungilalela kwakho. Ngithi uKristu Jesu inkosi. Amen. Cabanga nje baba, kade ngithi ngiyikhandisa bathi u-300 ngavese ngayithatha ngayibeka ngoba bathi masiyivula kuzocimeka zonke izinto zakho, futhi-ke u-300 ufanele usinike wona. Hhayi, bengilokhu ngikhuleka nje abaseRoma 10:9. Izolo nje ngathi ngenhliziyo, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ifoni yami ivuleka. Hawu, iyavuleka baba, ngajabula kabi. uJesu Kristu eyinkosi, ngiyabingelela ekhaya leZwi. Ngizobonga inkonzo kade siphathele umama kade ngiyilalele manje, uMamtsibande. Ngiyabingelela nje nasekhaya lakaNtsibande, ngibingelela ubaba, ngibingelela umama. Nekababa ngiyilalelile inkonzo, ibimnandi kakhulu. Nkosi yami, siyabonga. uNkulunkulu anibusise nje, anigcine. Nkosi yami, anigcwalise ngomoya engcwele, ningakhathali, ningalalele kamama manje ngiqeda manje. Ngiyayizwa Nkosi yami ukuthi uNkulunkulu ubuyise okudliwe izikhonyane, kahle kahle ubuyisa thina besifana nabade bedliwe izikhonyane, kodwa ngomusa nje kaNkulunkulu uze wafika nakuthina salizwa lelizwi. Kuningi kakhulu bazalwane senisishintshe kukona. Siyafisa nje amandla, uNkulunkulu asiphe amandla Nkosi yami, sishiye silahle sibambelele kuJesu ngamandla ethu onke, nangomphefumulo wethu konke, nangakho konke okwethu. Nje nakusasa siyazi ukuthi kuyangena emkhosini, nathi singenawo amandla kahle. Siyamcela nje uNkulunkulu ukuthi asiphe amandla nje. Ubaba usifundisile-ke ukuthi thina esikwi-chronic senze njani. Sizokwenza kanjalo nje ngokusizwa inkosi, sizophumelela nje kusasa. Nje siyazi ukuthi kuyaqala kuyangena emkhosini u-5 days kuze kuphele ngomhla ka-20. Nakhona lapho siyanxusa nje uNkulunkulu asithwale ngomsa wakhe. Nkosi yami, siyamnxusa. Siyabonga kakhulu mama, siyabonga ngezwi osipha lona nomoya wakho phansi. Sengiyafisa nje ukuthi ngabe siwufikile umhla ka-5 August sibonane ubuso nobuso, ngoba thina singala ngaseThekwini eClermont, sobe sikhona nje enkonzweni yaseNew German, siyobonana khona nje. uNkulunkulu anigcine kakhulu nje, siyabonga. Nisibusise kuningi kakhulu Nkosi yami esenisifundise kona, nisicathulisa kona nje Nkosi yami. Siyafisa nje uNkulunkulu asiphe amandla. Sihambile impela, sikholwa sikwenza konke okufanele, kodwa sifikile nasekhaya leZwi sesifike safunda okuningi nakhona ebesingaboni nokuthi kuyiphutha, kodwa ngokusizwa inkosi siyakhanyiseleka kancane kancane. Nkosi nigcine nje nomndeni wakaNtsibande, nandisele kona konke nje. Umoya engcwele ahlale kunina. Siyajabula nokuthi kulezi insuku zokugcina kumbulwe
konke nje obekufihlakele. Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi Baba. Luka 1:46. Umphefumulo wami ngizwa uyitusa kakhulu inkosi ngombono ekade ingikhombisa wona. Lapho ngithathe khona yangibeka kuleya ndawo ekingikhombise kuyona kuthunjelwa abazalwane. Amabandla ngamabandla kunjengalokhu kusuke kusesikoleni. Mese kuba ukuthi iklasi linomfundisi othile nabazalwane. Ngokuhlukahlukana kwamaklasi kuwamabandla ngokuhlukahlukana kwawo. Athumbile abazalwane. Namuhla inkosi ngibeka kuleyo ndawo kuyongikhombisa umphumela womkhuleko esiwenzayo masisuke sikhulekela ukukhululwa kwabasekuthunjweni. Bekungazathi inkosi ingenise i-TLB yakhukhula izindlu ezithile kwadilika indonga kwakhukhulwa konke. Abasekho abazalwane bebekulezo zindlu, nalezo zindlu azisekho. Kukhukhuliwe sekusele nje umaka ukuthi khona indlu ebila, khona indlu ebila. Ngiyambonga ngiyamdumisa uNkulunkulu. Sekusele abayingcosana kakhulu ekuthunjweni. Ngiyacela ukuthi siqhubeke singaphezi ukukhuleka, sikhulekela abasekuthunjweni ukuba bekhululwe. Yesi kuthe sengiphumile lapho ngase ngikhonjiswa elinye ibandla belikade lingekho ekuthunjweni, kodwa selithunjelwe ehlathini, selingene ehlathini-ke lona lapho ebelikhonzela khona. Behepha abazalwane bengaboni lutho nje olurongi. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi esisize sibakhulekele ukuthi abazalwane kungabe kusababikho nje abathunjwayo. Noma ngabe isitha sesishintsha iplani sesibafake emahlathini, kodwa ngiyakhuleka ukuba uNkulunkulu angenelele njengalokhu engenelelile nakuleza zindlu ebeyithumbela abazalwane. Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela baba nomama, bazalwane ekhaya leZwi, bazalwane entabeni Jehova, kuyabonelelwa. Ngidlulisa amazwi okubonga kakhulu baba umkhuleko esawenza ka-7 days sikhulekela izinkonzo zikaJulayi. Wawushilo ukuthi awukhulekeli khona entabeni yeZwi kuphela, kodwa sikhulekela wonke amabandla. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokusiphephisa ezindleleni ngokwehlukana. uNkulunkulu nathi lapho esasihlangane khona sasithatha iviki from Monday to Sunday. uNkulunkulu waba khona baba, kwaba senhlizweni yami ukuthi lo mkhuleko ka-7 days owenza izinto zenzeka. Kwakunama-items enganginxusa ngawo ukuthi uNkulunkulu sicela ukuthi asilekelele kuwo. Konke baba kwenzeka ngendlela esasicele ngayo nabazalwane esasikhuleka ngabo. Umoya oNgcwele samuzwe khona phakathi kwethu, wasigcina endleleni, wasivikela ngisho emkhuhlaneni, ngisho esimeni sezulu, wasibiyela ngohlobo olumangalisayo. Sithanda ukubonga kakhulu-ke baba nomkhuleko osihlelela wona ukubonga uNkulunkulu enhliziyweni yami ukuthi hhayi impela kufanele simbonge uNkulunkulu ngasenzele khona. Namanje sisamdumisa egameni kaJesu. Siyabonga baba kakhulu. Sithi uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngithi angibike baba, ngangicelile imkhuleko ngey'nhloko zama-Easter, kuzosila ama-Easter, ngicela umkhuleko kaLungile Ngoma owayethathelwe imoto emzini wakhe.
yahamba i-brand new. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu sewusebenzile umsebenzi wonke waphelela. Namhlanje kade soyilanda egaraji ikhokhile i-insurance. Siyambonga uNkulunkulu ngendlela angenele ngayo. Ngibonga imikhuleko baba owasenzela wona imihla namalanga. Sibonga ukuthi uNkulunkulu unathi ngaso sonke isikhathi. Singasuka siyephi uma amandla wonke akuye. Thina akufanele sibambelele kuNkulunkulu kukho konke. Ngiyambonga uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngisacela nje ukubonga uNkulunkulu ngomkhosi engiphuma kuwo, owahlangana nomkhosi ka-7 days ebesikade sinawo. Nganginezicelo enganginazo, ngambona uNkulunkulu engiphendula kwiy'celo enganginazo, engipha namandla ukuthi ngifeyisane nazo lezo y'celo zami. uNkulunkulu nje ngiyambona, uyangisiza kakhulu. Sangena emkhosini ka-7 days, nginalokho nje ngithi Nkosi, ngiyafisa nami ukukhipha isipheko, kodwa ekukhipheni isipheko ngiyabona ukuthi ngathi kuzoba nesikhala esizovuleka, futhi kakhulukazi njengoba nabantwana behlezi emakhaya. Ngiyacela ukuba ungilekelele ngomusa nje kaNkulunkulu. uNkulunkulu wangenzela izimangaliso. Ngathola nje imeseji kumntana kasisi wami engitshela ukuthi ngidlule etawuni, ngithathe nje imali yokuthi ngithengele ogogo iy'nto ey'ncane. Uma ngithi ngiyabona baba, akusiyona naney'mali encane, imali ngampela eyakwazi ukuvala isikhala lesi esasizovuleka. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi uma ukhuleka ngokukholwa kuye, uNkulunkulu uyakuphendula. Nganginalokho nje kokuthi Nkosi, ngiyathanda ukukhipha imali yesipheko, kodwa ngizokwenza kanjani? Kodwa ngasikhipha isipheko ngokukholwa, uNkulunkulu wangiphendula. Sengisikhiphile isipheko, wavesane wanginikeza okungaphezu kwemali yesipheko engangikade ngiyikhiphile. Ngiyambonga nje kakhulu baba uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ubabongile Nzuza lo eMaritzburg, lo wamazethi. Baba, ngibonga isibindi, ngibonga baba iy'mfundiso zakho. Njengoba kade ngigula kakhulu, ekhaya kungathwesa umthwalo wokuthi kufanele ngihlabe imbuzi ney'nkukhu ey'mbili ukuxolisa edluzini ukuthi ngibuye emendweni, kade ngihlukumezekile. Ngampela angizange ngikwenze lokho, ngaphikisana nje nako, ngaphuma ngaya emqashweni, ngiqashile njengamanje. Baba, ngamadane ngathi kulungile, angife mangifa. Ngisindile baba, ngiyaphila, ngi-right, ngirikhave lokhu ukuthi ngisho abantu bathi asikaze simbone umuntu okade egula njenganawe, osemuhle kangaka, oserikhave ngokukhulu ukushesha okungaka. Ngiyasibonga nje baba isibindi ongiphe sona. Ngibonga uNkulunkulu, ngibonga ngiphezi. Ngilibonile iqiniso ukuthi likuphi. Angukhohlwa uRoman 10:9. Ngiphila ngawo, ngilala ngawo, ngivuka ngawo. Abantu bangibuza ngapha nangapha ukuthi ngenze njani. Unesi wabiza udokotela wathi, lo muntu okade egula kangaka oserikheve kanje, ikhona into efana nale. Baphikisana bebodwa ukuthi hhayi, asikaze-ke sikubone lokhu. Nginconywa nawo odokotela baba. Ngibonga nje ukunginika isibindi nobukhona bakho baba, ukuthi ngilo ngikuhlupha, ngibuze imibuzo, ungangideli baba, ungiphendule. Ngigcine ngithole izimpendulo ezi-right. Nezincwadi osinika zona baba, ngizifunda zonke. Sengathi nganebhayibheli, nginebhayibheli, into ekade ngingenayo ngagcina senginalo iBhayibheli. Ngiphila ngezincwadi baba zakho, ngiphila ngoRomans 10:9. Ngiyabusiseka baba kakhulu. Ngiphile lokho ukuthi ngiyazibona nami ukuthi hayibo, angikaze ngiyibone into efana nale baba. Ngibonga kakhulu, ngiyawabonga amandla kaNkulunkulu. Ngibonga namandla nje baba abe khona kukona konke okwenzekile, ngoba
ekhaya ngase ngincikiselwa kuthiwa ngihlabele imbuzi ney'nkukhu ezimbili zokuxolisa edlozini. Ngithe uma ngithola kuwena baba wathi cha sengiphikisana namandla kaNkulunkulu, kodwa ngeke usho ukuthi angenzini. Ngazidicayidela mina baba ukuthi cha, angiyihlabi leyo mbuzi, akukho mhlabelo ngawenza la. Ake ngiqhubeke nengikutshelwa uNkulunkulu ngenze kona njengoba kunjalo. Ngibonga kakhulu baba, ngiyabonga, angiphezi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngitshengiswa emhlabeni ngendlela okungekho ngayo ukuthula, ngendlela abantu abenza ngayo, abaganga ngayo. Ngibabona abantu belibele izindaba, abantu bagcwele ukuxabanisa. Lo moya uzukhona ngisho emabandleni ngendlela okwenzakala ngayo. Abazalwane thothi sebeyaxabana ngenxa yokuthi nje abantu bahlezi bethanda ukukhuluma, bethanda ukuhleba. Ngibuka ngendlela okonakele ngayo ukuthi uNkulunkulu akakwazi ukusebenza kithi ngendlela esiyiyo ngayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa kakhulu kubazalwane esikhonza nabo ekhaya elikhulu eMkhayideni, Richards Bay. Ubaba uSithole uzofihlwa ngomhla ka-16 July ngesonto mhla ka-16 July. Isikhathi umndeni awukakasiqinisekisi. Njengelunga-ke lebandla bengibizamile ukubanikeza indlu yokukhonza ukuthi simfihle ubaba uSithole ngenhlonipho endlini yokukhonza esontweni. Umndeni awuhambisananga-ke nakho ngenxa yey'nkolelo zabo okungezona ezikababa uSithole. Thina-ke njengebandla asikwazi ukuphikisana nomndeni sibange izinto zomndeni ngoba uSithole vele akasekho la. uSithole kudala efikile lapho ebesebenzela khona. Ngakho-ke sizoya khona sonke njengebandla elikhonza entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa eRichards Bay. Sizoya khona ekhaya, kuzobe kunetende, sizobe siyokhonza khona. Kusho ukuthi-ke indlu yokukhonza yasentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa, izobe ivaliwe ngoba kulindele ukuthi abazalwane baye enkonzweni yomngcwabo, enkonzweni yokugcina. Sekuyobekwa umzimba kababa uSithole ebesikhonza naye. Ubaba uSithole umazinyane ngokudabuka osuka eMozambique, obese akhile nokho la eMzingazi. Ngokukhulu ukuzithoba benginazisa lokho. Ngezwi esilitholayo kwisambulo chapter 14 uverse 13 elithi, loba ukuthi babusisiwe abafileyo abafele enkosini kusukela kulesi sikhathi. Yebo, usho umoya, ukuze baphumule ekukhandlekeni kwabo ngokuba imisebenzi yabo iyabalandela. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNsibande odlulisa lo myalezo.